Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikuthulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze Mhlonze Sihlanjeni. Our soldiers will act in support of the South African Police Service in troubled areas. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi isinqumo sokujuba umbutho wezokuvikela ukusiza amaphoyisa abhekane nodlame lwamaqembu eGelekeqe eGauteng nase-Western Cape kumqoka ukubhekana nezinga eliphezulu lobugebengu lelizwe. Some of the copies that we give them, those copies when we give them, they use them to wage a war against each other. Umphenyi ophiko oluphenye ngezenzo zamaphoyisa e-IP Duthulani Magagula wethula ubufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje mayelana nophenyo olwenziwa yilolu phiko ngamaphoyisa omkhandlu udolobha waseVuleni. The TRC handed over its reports. It handed those reports over to former President Thabo Mbeki. Not to anyone else, it handed it over to him. uLukhanyo Calata oyindodana kaFort Calata oyingxenye yishoshovu ezabulawa ngesikhathi sobandlululo iCraddock 4 usole uhulumeni ngokwehluleka ukuqinisekisa ubulungiswa nesikhathi ethola ubufakazi ekhomishana nephenya ngokugxambukela kwezombusazwe ekuphenyeni kwamacala eTRC ePitoli. There's still many countries that are interested. As we speak now, we still have an engagement with Morocco. Umengameli weKhefu uPetros Mtsipe useyichithile imbiko ethile inhlangano ixoxisana namanye amazwe ngenhloso yokuthola izwe lizosingatha umqhudelwano i-AFCON yabesifazane ngenxa yokuthi iMorocco ayisayimisele ngokusingatha lo mqhudelwano. Nabo mgwazi kadinwa zinqapheli isikhome simazinga libumbene lomkhothi ihora siyakhulekana nabendlula mithi yamakhosi edlule ezinye ngentamo ake nginqobeleni ngamaqatha aqalazayo akangile nokho. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ukujutshwa kwamalungu ombutho wezokuvikela kuyokwelekelela kulezo indawo lapho udlala ubikhona ubulelesi akuzona inkomba zokuthi amaphoyisa asayilwe ehluleka impi negilamkhuba amasotsha ajutshwe esifundazweni iGauteng kanye nase-Western Cape. Yinsasa yosuku olwandulela intetho engobume besizwe. Umongameli Ramaphosa udlala igalufa kwibala legalufa kunxweme eAtlantic. Kusenzelwa imibutho engenanto yakwenza nohulumente. Kodwa nakuba enxibe pholileyo esemdleni wokudlala igalufa uthethe ngemibandela etshisebunzi echaphazele lelizwe. Ukutyalwa kwamajoni kumaphondo amabini kulawo asithoba elilizwe athwaxwa bubundlobongela. Our soldiers will act in support of the South African Police Service in troubled areas, particularly here in the Western Cape to deal with gang violence and also in Gauteng. They have done extremely well whenever they have been deployed alongside the police, and they give confidence to our people, and they are a deterrent force. You must know that the soldiers are not police people. Soldiers are trained to kill. Ekuqukela kwigalufa. Lo mngeni wegalufa kamongameli ubanjwa minyaka le ukususela ngo-1999. Yonke imali eyenziweyo kulo mngeni iza kuya kwiziko iCyril Ramaphosa iza kunceda amakhulu ezikolo ukuphucula imfundo nezakhono. The proceeds today, as every golfer hits a ball or misses a ball, it is going to contribute to that charity. Tingilulama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Kusenjalo undunankulu wesifundazwe we-Western Cape Ellen Winde usamukela isimemezelo sikamongameli wezwe uCyril Ramaphosa sokujuba amasosha endaweni egcwele amaqembu eGelekeqe esifundazweni. Isimemezelo sikamongameli sokujutshwa kwamasosha eKapa silandela izigameko zokudubula kubulawa abantu abaningi kusukela ekuqaleni konyaka. Undunankulu wesifundazwe uthi lokhu kuzoba usizo njengoba lesifundazwe sineziteshi zamaphoyisa ezimbalwa. Far too few police officers. They do not have the wherewithal to conduct their work properly, the support that they need. Udabeni lokunika amandla umasipala waseKapa kanye nohulumeni wesifundazwe
ukuze bashaye umthetho malungana nokusetshenziswa kwezibhamu kanye nokuphenya ezinye izenzo zobugebengu. Emphasize that the immediate benefit that would flow from the expansion of certain policing powers to the municipal level, specifically in the investigation of gun and gang-related crimes, this would make an immediate difference. Umuza se-Cape Flats namaphethelo zwakalise imibono yazo ngesimemezelo sikaMengameli. Good idea that the army is being deployed because of the high crime rate that's happening. I'm so happy because there's too many crime in Cape Town. A lot of people die because of crime. Zokujutshwa kwamasosha bezingakaphothulwa. Ikhomishana kaMadlanga ilalela ufakazi bokuthi uphiko lwamaphoyisa omkhandlu dolobha wasekuruleni iEMPD belingadinga umyalelo weIPD ukuze liqalise ngohlelo lokuqondiswa kwezigwegwe kwezikhulu zomkhandlu ezisolwa ngezenzo zobugebengu, ukubulala, ukuthumba kanye nokwebiwa kwamaloli. Izinsolo zokuthi ezinye zezikhulu zomkhandlu wasekuruleni esithinteke emacaleni obugebengu bezingamiswe emsebenzini ngenxa yokuhamba kancane kophenyo beliqhutshwa yiIPD. Izikhulu zophiko oluphenya ngezenzo nokuziphatha kwamaphoyisa ziyazihlangula kulezi insolo. Zithi iEMPD ayidingi ukuthola umyalelo ukuze iqalise ngesigcawu sangaphakathi sokuqondiswa kwezigwegwe kulezo zikhulu ezithintekayo. In your view, considering that by that time EMPD was armed with the complainant statement made to EMPD, less than 2 weeks later EMPD had obtained the statements of the implicated officers and also regard being held to the content of their respective statements. Was that not sufficient for EMPD to trigger its own internal processes and start an disciplinary investigation? Have our copies, but nothing will happen. They will pack it there. So they are depending on the outcome of ID criminal investigation. So some of the copies that we give them, those copies when we give them, they use them to wage a war against each other. Umahluleli umbuyiseli Madlanga uthi kuyamangaza ukuthi uhlelo lwangaphakathi kuEMPD lokuqondiswa kwezigwegwe belingaqhubeki ngenxa yokuthi uphenyo oluqhutshwa yiIPD belisuke lingakaqedwa. It just doesn't make sense that the two should be bound up together, such that you cannot move on this one, even though everything that needs to be satisfied has been satisfied. Isithangami sekhomishana sizoqhubeka ngomsombuluko. Ufakazi wesibili ekhomishoneni kaHambempe uLukhanya Ucalata uthi laba balwenza lube ngumqansi udaba lokwaqhutshekwe nophenyo kufanele bavele ngaphambi kwayo le khomishana bezokwethula ubufakazi. Kusenjalo lo wayengumengameli wezwe uThabo Mbeki usehambe enyathelweni zomunye wayengamelela kuleli uJacob Zuma zokufaka isicelo sokuthi icutshungulwe isinqumo sokuba kuhoxethwe ijaji uSisi Hambempe. Isigameko esenze kango-1985 samshiya ehlukumezekile uCalata. I didn't have a role model in terms of what fatherhood is. So, rightly or wrongly, it's almost, I feel like I have to make it up as I go along. Dodana kaFort Calato ngomunye weCredit 4 eyabulawa eminyakeni engamashumi nomuvo eyedlule. Calato usole uhulumeni ngokwehluleka njengoba sekuneminyaka eminingi kakhulu befuna ubulungiswa kodwa bengabutholi. Uphinde wabeka neANC amabala. The ANC and the governments and the various administrations that it's led for 31 years now has failed us in ways that we can't even begin to articulate. Uveze nombono wakhe ngaloyo owayengumengameli wezwe uThabo Mbeki. Handed over its reports. It handed those reports over to former President Thabo Mbeki. Not to anyone else. It handed it over to him. Him as the president of this republic. What did he do about it?
Engumengameli wakuleli uJacob Zuma akazange ashiwe ngaphandle. Unxuse ikhomishana ukuba babize bobabili laba ababengomangameli bezwe ukuba bezokwethula ubufakazi. I'm hoping that this commission will use the opportunity and the powers that this commission have to subpoena. Ukhanyo Chaladu uzoqhubeka nokwethula ubufakazi ngomsombuluko. Mbukeli sathi qoyitolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthini. What we will not compromise is the safety of our children. Owengamele zemgwaqo nezokuthutha eGauteng ukindiboni Diyale Hlabela uthi lo mnyango usebenza ngokuyikhandla ukuxazulula izinselele ezibhekene nabashayeli abathutha abafundi njengoba begcwele imigwaqo bekhala ngokushaqwa kweimoto zabo. Asikubingelo sikwamukele Mbukeli Mbosana kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi isinqumo sokujuba umbutho wezokuvikela ukusiza amaphoyisa abhekane nodlame lwamaqembu egelekeqe eGauteng kanye nase-Western Cape kumqoka ukubhekana nezinga eliphezulu lobugebengu kulelizwe. Asikhumbuze Mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uma nje ngiqeda ukuyisakaza oza ukuthi bazokufakela zona uzoyithola njengoba zinjalo. Umqondisi ozokushushiswa kwamacala omphakathi eNorth-West Advocate Silo Mayema utshele isigcawu sejaji uNkabinde siphenya ngobuqotho bomqondisi walolu phiko eSouth Gauteng uAdvocate Andrew Chauke ukuthi ukubulawa komphenyi uThemba Chongco kwasetshenziswa njengesizathu sokubulawa kwabathile yilowa inhloko yamaHawks KwaZulu-Natal uMajor General Johan Boysen kanye namaphoyisa aseKhechomena. uThemba Chongco wayephenya ngokubulawa kwabantu okuhlobene nodlame lwamatekisi ngesikhathi ebulawa ngo-2008 kanti wayengumqondisi we-NPA North-West Advocate Silo Mayema nguye wayehola ukushushiswa kwaleli cala lenkohlakalo elalibhekene nophiko lwamaphoyisa aseKhechomena noMajor General Johan Boysen kanti laba basolwa basebenzisa ukubulawa kwaChongco njengetulo ukubulala laba KwaZulu-Natal. It was very frustrating, I must say. But we felt instead of focusing on the negative, and we felt if there are other ways of going through it, even if it means the long way around, we rather do that rather than just say, well, we can't get hold of the eyewitness, we can't get hold of the docket of Chongco. Babuzo malungana nencwadi yabhalwa ngoBoysen njengoba kule ncwadi kunezithombe eziveza amalunga aseKhechomeni bungaza eduzane kwesifazana okhalayo kanti lokhu kwenzeka ngemuva kokubulawa kukaBongani Biyela noKhanyisani Buthelezi okusolwa ukuthi bayabulawa ngamaphoyisa lolu phiko. They've just killed your husband and they put you next to them and they celebrate at the same time. Okay, do you have any comment on that? Chairperson, it appears to be very cynical to put to place the wife of the deceased in that position just immediately after or shortly or after the husband would have been shot. Qhubeka ngomsombuluko njengoba Mayema kulindele ukuthi aqhubeke nokuthula ubufakazi bakhe. Umengameli zemgwaqo nezokuthutha esifundazweni eGauteng ukindiboni Diyale Hlabela uthi lo mnyango usebenza ngokuyikhandla ukuxazulula izinselele ezibhekene nabashayeli abathutha abafundi lokhu njengoba kwashaqwa imoto engafanele kuba semgwaqeni ngesikhathi kunemikhankaso esifundazweni. Adele imvula kugcwala umgwaqo amalungu ezinhlangano zezimoto ezithutha abafundi eGauteng njengoba behambisa uhlu lwezikhalo kuyengameli ezokuthutha esifundazweni ukindiboni Diyale Hlabela. The sector transports thousands of learners daily and sustains numerous small and medium enterprises within the province. Despite repeated engagement attempts, key operational, regulatory and policy challenges remain unresolved. uDiyale Hlabela wethembise ukuthi izikhalo zezinhlangano zizobhekisiswa kodwa ukuphepha kwezingane yikhona okufanele kubekwe phambili. What we will say to them, we hear them, but what we will not compromise is the safety of our children. Uphinde wathi izimoto ezingakulungele ukuba semgwaqweni ngeke sidedelwe njengoba sishaqiwe nje. Need to make sure that they have compliant vehicles. They need to make sure that their drivers are compliant. They are raising genuine issues of their participation in trying to assist in growing our communities. Those are genuine issues. There's issues
that the government needs to focus on. But we can't negotiate law. Lezi inhlangano zithembise ngokubuyela emsebenzini ngomsombuluko nakuba izingxoxo zisaqhubeka. Izakhamuzi zaseMelville eGoli seyinxusa umasipala ukuthi ethule uhlelo olucacile nolusebenzayo lokuhlinzekwa ngamanzi kulandela ukuphazamiseka okuphindaphindiwe kokuhlinzeka kwawo kule ndawo. Izakhamuzi ezikhungathekile beyibhekisha ikhala ngokugqoza kwamanzi. Enkulumeni yakhe yayizolo kusihlwa bebhekise esizweni umengameli uCyril Ramaphosa umemezela ukusungulwa kwekomiti likazwelonke elizobhekelela inkinga yamanzi azolihola yena uqobo. Lokhu njengoba iNingizimu Afrika ibhekene nenkinga yokungawatholi amanzi ezindaweni ezahlukene. eMelville eGoli sekuphela amasonto amaningi ompompi bomile nokuphoqa izakhamuzi ukuthi zifune ezinye izindlela zokuthola amanzi ukuze ziphile. Zithi seziphelelwe yithemba kuhulumeni ngesimo esibhekene. It's hard to not feel cynical, but we're out here and we're going to still be out here for our neighbours. We're not giving up hope. We're going to show up and we'll believe it when we see it. There are people who cannot leave their homes because they are disabled or they are elderly. There are people who cannot afford to fill up JoJo tanks or buy water in the shop. Lenkinga yamanzi siphazamise nosomabhizinisi bendawo. It affects us in every way, both for the community, we are on a pharmacy here. So from a community point of view, there's lots of diarrhea and all kinds of other illnesses suddenly. Because of the lack of water, people can't wash their dishes and all kinds of other things, so it's a big problem. uRamaphosa uthi kuzotshalwa amabhiliyoni amarandi ukulungisa ingqalasizinda yamanzi uqinisekisa ukuthi abantu abawasweli amanzi. Sure, water security is in the long term. We are building new dams, upgrading existing infrastructure. We have committed 156 billion rand in public funding for water and sanitation infrastructure over the next 3 years. Kanti amalungu omphakathi athazoqhubeka nokubhikishela udaba longabi nawo amanzini. Uvaliwe umgwaqo uR4 eMarathi ngaseBushbuck Greater esifundazweni eMpumalanga. Izakhamuzi zakule ndawo ivuka umbhejazana njengoba ikhala ngokungahlinzekwa ngezidingo. Lezi zakhamuzi beyivuka nje bomvu zithi imbili inyanga manje ihleze ebumnyameni. Abashayeli bamaloli kuphoqeleke ukuba bephume emaloli nabo njengoba uvalekile nje umgwaqo. This thing is affecting us. Like for our jobs now, we're working under a load. So if the people stopping us like this, they are affecting us and also our families. Abalelwa emakhulwini amaloli asebenzisa lo mgwaqo usuku nosuku. Selokhu evaleleke lana kusukela ngehora lesine ekseni. Abashayeli baphoqwe ukuthi babuyele emuva. It's bad. It's bad because I'm going to work now and then this have happened. It's really frustrating, but isn't it if people have got issues, they have to find a way of raising their issues. So if this is one of the ways in which they can raise their issues, I think the government or the councillors will have to listen to what they are saying. Uhulumeni esifundazweni wenxusa ukuba kwehliswe umoya. Eskom is one that is rendering the service to the communities around, not the municipality. Municipality are rendering service largely in areas like Mbombela where there is a township. Bashayeli banxuswe ukuba baqaphe ngawo cause mabeshayela emgwaqweni R4 abakwazidlodlo bathi bazoqhubeka nokuqapha isimo. Unobhala jikelele wenhlangano yezizwe Antonio Guterres uthi uzoqhubeka nokuqinisekisa ukuthi udaba lokuguquguquka kwisimo sezulu lihlala liseqhulwini ohlwini lwezinto ezisemqoka emhlabeni. Ubekhuluma nophiko lwendaba ze-SABC ngaphambi komhlangano wenhlangano yamazwe ase-Afrika. uGuterres uphinde waphakamisa ukuthi kube nendlela esebenza kangcono yokuguqula uhlelo lokubambisana kwamazwe amaningi. Izinhloko zamazwe ase-Afrika zizohlangana inhloko-dolobha ye-Addis Ababa eTopia engqungqutheleni yenhlangano yamazwe ase-Afrika ngenjongo yokubhunga ngezinselele ezibhekene nezwekazi Afrika. Well, fundamentally, our total solidarity with the African Union in the efforts to bring peace to the continent, to silence the guns, as it is the project of the African Union.
And second, to say how committed we are to correct the injustices. Africa is a double victim of colonialism because of colonialism itself and its impact and the transatlantic slave trade and all these horrible things that have happened. But because when the institutions of today's world was created, most African countries were not independent. Umengameli waseMozambique useyiningizimu Afrika ngokwelekelela leliyazwe ngesikhathi lihlaselwe izikhukhula. I want to thank so much South Africa, and let me, with your permission, to say that thanks so much all South African people, because you know that we have a big challenge now, the floods in Mozambique. We received all the help of our neighbors' country. Liwezo Cyril Ramaphosa kanye nowabe ngumengameli waphambilini uThabo Mbeki kulindeleke ukuthi bathamele lenqunquthela uma isivulwa ngokusemthethweni kusasa. Umengameli weCAF uPetrus Mtsipo ichithile imbiko yokuthi lenhlangano ixoxisana namanye amazwe ukuze athathe isikhundla seMorocco ukusingatha umqhudelano iWAFCON nenyanga ezayo. Bekunamahlebezi ukuthi iMorocco ayizimisela ngokusingatha umqhudelwano weAFCON kulandela ukuhlawuliswa kwalelazwe ngenxa yesixakaxaka esenzeke emidlalweni wamanqamu weAFCON phakathi kweMorocco neSenegal. Umengameli weCAF Patrice Motsepe usephawulile ngalolu daba. There's still many countries that are interested. As we speak now, we still have an engagement with Morocco because some of the other countries say, please can we host it, but they want to change the date. We can't change the date. ICAF ibe umhlangano wayo wesigungu esiphezulu eDar es Salaam namhlanje lapho kubhekisiswe kahle amazwe azimisela ukusingatha iAFCON nyangonyako zayo. The AFCON next year in Kenya, in Tanzania, in Uganda is going to be enormously successful. ICAF ihlonze iAFCON ebiseMorocco njengomqhudelwano bayimpumelelo njengoba wenza inzuzo yengemali engaphezulu kwebhiliyoni lamarandi aseMelika. Umhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Ake nina bendithandithandeka kandaba edidi insuku namhla kandaba bebuya phesheya uZulu noNdlunkulu babemile ngakusasa kanti inkosi ifike ngayizolo siyibeka lapho bese kuphathele zona ukuhlehla kwenqama kusikho okubaleka isiko seyathatha amandla sikho thina amaZulu kulengala sontoza kwethu abasakaza indaba nesixhosa ibona bazobe kusakazela indaba thina sobuya sesibuya ngomsombuluko umzukulu kaMazinyane uyavalelisa usale kahle.